Sinibingelele balandeli bomTuba Black Tigers South Africa nje yonke. Balandeli bomculo isichathamia lona okhulumayo indoda uSibusiso wakwaMthetho udume ngelika Mphosho. Ufika uzongibona ufika uzongibona mngani wami kulezindaba. Ufika uzongibona phela ufika uzongibona mngani wami kulezindaba. Uzokamngala kulezindaba wema uzokamngala uma uzobona thina. Iqembu leli uTuba Black Tigers lenze lo msebenzi kuwo lo nyaka nje emavikini nje njengoba sifuna ukukhipha nje manje. Lesicela isupport kakhulu balandeli bomculo wesichathamia ukuthi besupport leli qembu ngoba liqembu elidala kakhulu. Zonke sikhala ngo uyegoli asazukuthi balibonani sisho phela ngoba ligcwele igoli leli ligcwele izinkinga izinto zonke siza ngemali mfana ungeke wenze lutho ngoba komhlaba. Sisho phela ngoba ligcwele igoli leli ligcwele izinkinga abanye bakhala ngerenti abanye bakhala ngezitho imente sefurniture shop ungeke wenze lutho ngoba komhlaba. Kuyalena Umsebenzi lo kwaZulu kwamalandela sokhiphe ngo2021. Abafana bamaTigers iqembu leli bemabili lamaqembu kukhona uTuba Young Tigers lo esajika sawubiza ngabafana bamaTigers. Kukhona iqembu elidala uTuba Black Tigers leli ela fonywa Mfoka Msweli uEnoch Msweli. Mbopha sopa wezinsizwa hayibo madoda. Mbopha sopa wezinsizwa mbopha sopa wezinsizwa leyo ndlela enhamba ngayo asiyeyene yamathatha akusiyeyenu leyo ndlela asiyeyene yamaTigers. Mina ngangiphethelele emncane ekhaya uTuba Young Tigers lo sithema sifike eGoli sase siushintsha sathi abafana bamaTigers. Njoba senze nje le DVD le music video sithathe ingoma kubafana bamaTigers sathatha ingoma kuZulu kamalandela uTuba Black Tigers. Zawushaya ngalena mfana Zawushaya ngale mama thina sesikhathele ukuthemeleza nazo zushaya ngempela manje mama thina sesikhathele ukuthemeleza. Wena ukhuluma njalo awubheke sewushaya ngane mama thina sesikhathele ukuthi wena ukhuluma njalo awubheke sewushaya ngane mama thina sesikhathele sihamba sitemelezana sesikhathele thina hamba sitemelezana sesikhathele thina sengikhathele mina uhamba Temeleza.